Abasolwa bavelile enkantolo ephakeme yaseBloemfontein. Inkantolo ikuvezile ukuthi umsolo semelika uMorati Sholoti nowayengumsizi kaMagashule kumele abuyele kuleli ukuze azoba ingxenye yokuqulwa kwaleli icala. Ngondasa wanyakenye uMagashule kanye nasolwa nabo bafaka isicelo sokuthi kuchithwe lamacala, kepha asiphumelelanga. uMagashule uthi leli icala lenziwe ngamabomu ukuze asale ngaphandle kubeni ingxenye enqunguthela yama-55 ye-ANC. They did not want me because they knew I was going to make it there. And it's fine. Life continues. The struggle continues. I'm still a politician. I'm not a positional leader. I've served our communities and our people in different leadership roles. But leadership is not about position. Here I am, still fine, still grounded. Not in the Free State in South Africa. Watch the space and see. I-NPA ithi sikulungele ukuqulwa kwaleli icala. Umehluleli naye uKekni Musi ukuvezile ukuthi lolu daba seludonse iminyaka emibili, ngakho kumele kunqunywe usuku lokuqulwa kwecala. Nakuba abasolwa bethi abanacala. uMagashule uthi angeke abuyiselwe emuva yilabo abalwisana naye.